Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sigcine sinyukele kwabantu abathathu isibalo sabashonile kuyihlekelele yengozi yetekisi eyenzeke emgwaqeni u-N2 olubhekise eningizimu yethu ngaku Spaghetti Junction. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Akubikho ukuthi sesinyukele kubantu abathathu isibalo sabashonile kuyihlekelele yengozi yetekisi eyenzeke emgwaqeni u-N2 olubangise eningizimu yethu ngaku Spaghetti Junction. Le nhlekelele yengozi kube ukuthi umshayeli uphunyuke itekisi labe sele shayisa okuthile kwabe sekwenzeka ingozi. Leli tekisi kube ukuthi belithele abantu abangaphezulu kwa-23 kube ukuthi lephunyuke umshayeli kwabe sekwenzeka isiphihlo sengozi. Abozosizo oluphuthumayo aliparamedic kube ukuthi bafike endaweni yesigameko bafica ingcwaba yabantu belimele. Ababili bashonele khona endaweni yesigameko kanti lo owesithathu kube ukuthi ushonele khona esibhedlela. Imbangela yengozi kube ukuthi itekisi libe seliphunyuka umshayeli maqede layo shayisa ubonda. Kubikho ukuthi kube sekudaleka isiminyaminya kulomzila njengoba izimoto zewusebenzisa kakhulu nanokuba ke kwenzeke le ntekelelo. Abezosizo lokuqala bebebhizi betakule besiza nabalimele. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Mhlobisi Roscoe Malandela kasibalikhulu uthe bayoshayela kodwa amagako driver bamatekisi. Unkosiyazi Mabaso uthe ibilayishe 23 okusho ukuthi overload leyo kodwa ke nawo lo N2 ngathi udinga inkonzo yomkhuleko. Manje sebephelele abantu kulo yamzila womgwaqo. Uphuma imcuno uthe Nkosi yami ekseni manje sekunengozi edlule nemphefumulo abesefaka izinhliziyo ezikhalayo. Ubuza Lucy uthe cabanga nje okudlula emhlabeni sekusele usuku olulodwa ubone unyaka omusha abesefaka izinhliziyo ezikhalayo. Usalina Gumbu uthe kwaze kwanzima Jehova kodwa abantwana bakho laze lachitheka igazi abesefaka izinhliziyo ezibhukele. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa nami ukuze ukuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengayideda indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.